Sanibonani kakhulukazi Ndlovu. Ngisacela ukubuza, nibubeka kanjani ubukhosi benu kwaZulu? Nibubeka ukuthi umuntu ubizwe uNkulunkulu, abangasekho abaphansi, kulandelwe amasiko. Niyasibheka yini isimilo somuntu enimbeka ukuthi abe inkosi, noma nijaha ukuthi bayede nje uma umuntu ezoba inkosi? Nibhekani uNdlovu ukuthi umuntu abe inkosi? Sacela ukubuza uhulumeni wase-South Africa, ngabe ninamandla yini ngaphezu kwendlu yakwaNala ukubakhethela ukuthi ubani ohlala esihlalweni sami mangifa? Yinini eninamandla okwenza lokho, noma indlu yami okufanele ihlale phansi ibonisane ukuthi ubani ohlala esihlalweni? Zulu ondlela zimhlophe, nivumelana ukuxhashazwa ngabantu ngesintu senu. Ngizothi mina, uma kuwukuthi khona inkosi ehlobongile ecommit incest eSouth Africa, lonto ayivubelekile, nibe kanjani? Uma ngikhuluma ngesimo sikami isiZulu, owakhuleliswa udade wabo wazala ingane labahlale beyiveza. What kind of a king we gonna have there? A king must hold isintu. Isintu akusikhona ukushisa impepho. Isintu ubuntu, izinga phezulu lokuphila impilo emsulwa. How the king is going to discipline mangiza nengane yami yomfana elale nodade wabo? Sekulokhu wahlala uMesuzulu esihlalweni, ntsheneni okuhle okwenzekayo bafowethu. Uma imiswe amadlozi, mayibiswe izinyanya, mayimiswe izingelozi emiswe ngumdala, yimi kube nje ezweni sekulokhu wathathwa yena. Abe khona ongenziwe kahle, abe khona okungahambi kahle. Ngiyacela abantu bakithi, ake siye ukuthatha izinto ngemizo. Uyaphuza, utholakala edakiwe, hambela la nobi kanjani. Lindela okuhle wena nguMesuzulu. Mhlambe ngelinye ilanga uzofunda ukuthi uma ngikhuluma, I don't just talk from the air as you think. I don't talk from hatred. I don't talk from disrespect. Asamfuni manje uRamanyusa, asimfuni uRamaphosa. Hey, asimfuni lo baba. Hayi umbona umpholo nebhadi kanje ngakhuluma. Uyena uMesuzulu. Hayi bana ibhadi labaholi. Asibafuni abahlale phansi. Hayi abahlale phansi. Hayi.